Machita pegan y esto que es pelado. Hey bantase, asambeni. Machita, ngizakalani phela la? Ngizakalani ngalo muntu? Machita sewahlanya lokho sesimbambele meeting. Correct sane. Lokho sele simbizele umphakathi. Machita. Lo kancane yavela. Lokho sele simlandela ku-feedback bazomnisa. Hayi, insikhulisi. Shukut maye poza, like us izinto ezakho. Vumelana nawe man. Iboss isiphethe sakho komele sihloniphe. Awafethi ipoza ezinje sasiphethe la ekhasi. Ya, qinisile nkabi yami. Ipoza yiyesiphele. Kulala konke okubi la emphakathini. Sithatha konke okubi. Yabona mina Machita. Ozuzama double cross. Ngomkhombeni. Sesafela ukuthi damani uyakwazi ngaphethe. Hayi ngaka, thula ngaka. Ngasukela inyoni ihlele emgodini. Komele sisikhalisene ngokuthi iboss ikwatile. Hayi, khale. Sengizwa ngathi kungabasebenzi inyana la. Street line mina. Kungathi kunamalanga ngisangilaleli so. Nangeja ni. Kuphi? Ngileke ngikhawula ngithanda ukugcoka. Anyaka mina ngifuna. Yena izozongami. Umani. Excess intwana kanini tinkhala ngani? Ebhuti sibona inkalankala yesitabane. And ufuna ukusincabuza. Yephi le thekeni? Sifuna ukuyenza i-transgender khona manje. Poza, unenkinga lapho risikunekele. Yasinekelele. Kunenkundla yesitabane manje. Ke bafana kalanje. Yo la indleleni abantwana abangakanani bangasangisheli. Ngibatshelile ukuthi shembonke lobuhle lobu ngikwenzele bona. Phela ngiyacala ukubona intokazi ehle njengawe. Namhla like such like so hot. You're so cute as a rose, smart as a bee. Nje mangibheka ngazi ngithini. Ngiyathanda intokazi. Amagama akhaza mnandi. Obvious mina ngiyazazi I'm hot like a heater, like a bomb. Hayibo umsindo wani lona? Hayibo. Why are you so homophobic guys vele? Hayi mina nginisabi nguthaba ngide queen mina nginitshele. Oh, kahle wona kanungubani. Wena ungubani? Wena unguPetros wena sakubona. Khumula lezi zinto sikubona. Yini mangahlubula ningangiqoma? Yebona, malume. Kanti nguwo lo ofuna umhlaza ebantwini. Kahle mbethele. Bathi umshalosi.